Usabukelela umfanekiso oqoshiwe. uNkulunkulu akakubusise kulonde ephumelelise zonke izinhlelo onazo. Sibonga nje ukuthi uthathe leli thuba wabheka lo mfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukusubscribe uma ubungaka subscribe. Siyacela ukuthi futhi ulike le video uma usuyibhekile. Sineqiniseko ukuthi kukhona uzokufunda kuyona. Mina ngigama ngoPastor Uningi. Sibheka iphupho la elikazibele babatu obatatu. Uthi uphupha ukhulelwe. So ubuza kaba ngithandlela buza ngayo ngoba kuyethiwe ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha ukhulelwe noma ke sawubona kusho ukuthini uphupha ukhulelwe noma ke ngiphuphe ngikhulelwe, yabona. Okunye kubale ngifuna ukukusho la ukuthi abantu ababhala iphupho njengoba linjalo angathi usho ukuthini uphupha ukhulelwe, abothi ngiphuphe ngikhulelwe, yabo. Angathi usho ukuthini uphupha ukhulelwe ngoba sazi noma ukhuluma ngaye noma ukhuluma ngomunye umuntu, ngoba makuwuwe noma umuntu ngeze kungafanana, yabona. So uma uphupha ukhulelwe kunale idea ethi if unama-ideas ethiwa you are pregnant with ideas, usho ukuthi we've got ideas that can work for you in the near future. So having many ideas that can work for you kuthathwa njengento ewukhulelwa, yabona. So if unama-ideas amaningi amahle kuthathwa nje ukhulelwa. So number 1 ingako ukukhulelwa kuyinto ehambisana nezinto ezinhle esuke ziza kuwena. Number 1 uma uphupha ukhulelwe sithatha njengopha oluhle kakhulu olwenhlanhla nolusho ukuthi mhlawumbe usukuzokhulelwa noma kukhona okhulelwe. Why sisho nje? Ingoba abanye abantu uma bephuphile baphupha into yenzeke injengoba injalo. Kungenzeka usiphupha ukhulelwe vele ukhulelwa ngempela, kungenzeka uphupha omunye umuntu ekhulelwe futhi akhulelwa ngempela, yabo. So it differ from umuntu nomuntu, yabona. So abanye abantu uma bephuphile into yenzeka injengoba injalo, usho ukuthi kungenzeka uphupha ukhulelwa vele ukhulelwe noma kunomuntu okhulelwe. Kodwa kahle okwesibili sikushoyo la uma uphupha ukhulelwe ukuthi kuba uphawu oluhle kakhulu osuke lusho nje inhlanhla noluvama ukubika ukuthi lindele ukuthola impumelelo noma lindele ukuthuthuka, lindele ukuchuma, lindele ukuthola inzuzo noma ukuthola umhlomulo ngemuva kokusebenza kanzima nokukhuthala nokuzimisela kanye nokuphikelela emkhakheni wakho. Usho ukuthi kulomkhakha okuwo ngenzeka usebhizinisini, ngenzeka ukupla khona uzokuba nokuthuthuka ngenxa yokuzimisela, ngenxa yokusebenza kanzima kulowo mkhakha, yabona. Number 3 futhi uma uphupha ukhulelwe uphawu oluhle kakhulu nolushulindela ukuqhakaza kwekusasa nokufezeka kwenhlelo zakho ngemva kwesikhathi eside sokuzabalaza nokubhekezela. Okwesine futhi singakusho ukuthi uma uphupha ukhulelwe komunye kuba uphawu oluhle kakhulu uma engisomabhizinisi osuke lusho ukuthi lindela ke ukuthi uzothola umvuzo omuhle kakhulu webhizinisi lakho noma womklamo wakho ngemuva kokuthi usulinde isikhathi eside. Okungenzeka unebhizinisi kade lokuliphusha kodwa manje selingahle bese likunikeza umvuzo, yabona. Noma unomklamo neproject osebenzela phekwayo ingase kunikeze umvuzo omuhle. Number 5 futhi uma ukhulelwe uphawu olungasho ukuthi kunodaba mhlawumbe owena kolifihlile oseliqala ukukuhlupha osekumele usale mhlawumbe ulidalula noma ke osuke seluzovela ngokuhamba ke kwesikhathi, yabona. Kodwa sikhulume la omunye uma ukhulelwe sithatha nje uphawu olubi kakhulu uma uhlale uzibona ukhulelwe njalo uzibona ukhulelwe kodwa kwenzakala lutho, uzibona ukhulelwa uphumeleli, uzibona ukhulelwe kodwa kukho okuhle kwenzakalayo ukhombisa ukuthi you were pregnant with ideas, you were pregnant with mhlawumbe izinto ezinhle ezizayo, certain blessings, yabona, and fortunes. Lapho ke uma uhlala ukhulelwe kuba uphawu olubi uma ukuthi uhlala ukhulelwe ukuthi ke kumele uthole umkhuleko namandla noma uthole usizo ngoba kungenzeka wena unesilwane esihleli ngaphakathi esisenza umntwana esihleli esibelethweni, yabona. A spiritual child esilanga ngaphakathi kwena esidinga ukuthi ukhulekiswe noma uthole izinto ungaba usizo oluthile mhlawumbe kwabanye abantu sokuthi ususe lezi silwane esihleli esibelethweni esizenza umuntu njalo senze njalo uhlala ukhulelwe ngoba lokho uma kungalungisiwe kungenza ukuthi ungagcine ungasabathola abantwana ebudlelwaneni bakho futhi ngagcina ubudlelwano bakho bungahambi ke ngendlela efanele, yabona. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu kulonde. Ungakhohlwa ukwenza okufanele, ulike le video bese usubscribe kanti futhi uma unamandla ikhona i-account la kule video ngathi
Ukhulelwe